Hey. Ziyabuyela kamakhelwane. Kuthiwa kambodla abaqwayisa. Lapho bengithi ngeke ngibe live. Hey kodwa ngani zawethu ziyabuya lapha. Sure. Sure. So, can I introduce you to something that's one of speaking alone and one of coming? Brother, Ngizumsindo la skipper. every time, mama no, mama no, it's bad. Yeah. I hate it, so, and it's gonna make me look so, you know, so, I'm tired. Sister, hi. Hi. You good? What's up? No, I'm good. I just want my phone. Oh, okay. I just got it. Oh, Mina ngusnash. Madlega. Madlega. Well, here. Angikulu nawo. Isibongo leso noma No, it's just it's a name. The name. Madlega. Yeah. Madlega. Okay, no question. Madlega, nice meeting you. Oh, you're a neighbor. Yeah. Nice meeting you. It's nice meeting neighbors. It's normal. Yeah. Ne? And it's a little bit obuhle, obubright. That one. No noise, no Yeah, no quarter this day and yeah, but all those things that nje ezingekho necessary, ne? Speak forever. Yeah, well. Just speak. Khuluma futhi. Yabo nginokhele kanje. Yazi ngoba one day, Yeah. I've got my own personal responsibilities. Sure. Like everyone. As much as you are, Sure. but one day that you came once again and that time I said, No, they were worried, which made sense, and I'm grateful. Right. And if I saw this face, I just want to say on that note, I'm very grateful, highly, in fact, you guys came through because you don't know what was happening. What was happening? Ne? Sure. But you just came through to see. For me, it was big because imagine if we had ignored us and you also look Mara, you came and then you just said, so that shows ubuntu. Sure. That's how I took it. You understand? Usuze wanalyze nabantu zakhe just Mbangani kanti manje? Angazi. no I know asibanga sabanga Umsindo wani. Angazi nami ingakho ngibuza. Ni grand. no Sister. no mina ngigrand phela Sure. bathi baba unobzizi Unobuzizisi. Futhi angazi lo muntu ethi ngomzizi. no sometimes Cha ubambe ikhala. No. Awuyisi yabo. Oh no, usuya ekhala manje. Sometimes empilweni mabe. I no yo baba say it's no I'm not allowed to joke anymore. Yeah. It's not ngitshela. Sure. Ngitshela. Ise ubani? Madleka. Bani? Madleka. Madleka. Yeah. Madleka no question. Wena nje abantu Madleka. Umadleka. No, igama lami. Yeah. Okay, Madleka. Uhleli no question. Ngitshela. Sure. Mina I'm a very Mara, no, so I don't have to speak. Let me speak. Let me speak for my now I'm full of speaker now. Okay. Madlega. Sure. Madleka. Sure. Okay, Man, what's look happening? in the pela. Oh, wow, umuntu eseso Dubai. But it's fine. He's ngitshele Madlega. Sure. Mina I'm a very calm, collected. Yeah. Ne? Yeah. Nginengane la. Sure. Mshani.
Yes, Imina, igama lakhe. Okay. She got a beautiful name, ne? Sure. Yes. You know Baba. Okay. Beautiful. Ne? So there's nothing wrong. Mara, I think, okay, the time you guys came, ne? The time you guys came. Oh, we were so easy and you will be Lutuzan. Oh, okay. That is why I said to you guys, it was nice one. Because I'm not gonna make like something big because it was okay. It's just and Nami Psycho. Oh, Psycho. Yes. Oh, ouch. Angie, to be honest, but Yeah. I mean, ngiyakwazi ukuthi ngimanage. Sure. Manage. Can I ask something? Mina ngokwazi nje Sure. like mina ngokwazi nje. Yabo? So lalela, yabo leli nje leli yichi, yabo? Sure. But mina ngithanda ama diamond, yabo? Excellent. Into edinga finance. Sure, Nico. So ije leli kulula kakhulu, yabo? Ukuthi yabo? Yes. Lutho angi-understand hlobo. Kodwa ngiyakuzwa ukuthi uthini. That's why ngibuza to understand that. Khona each. Yabo? Yeah. Khona i-gold diamond each and Okay. so And I like because if you don't understand, you understand. Because you ukugwaza leyo nto leyo ne it takes certain into Yeah. madleke. Sure. Yangizwa? Sure. Right. Kufana nokusolve x. Sure, Nico. Yabo? who's this? You understand? Yeah. So there are equations empilweni yabo. Angeke uze understand yabo. Yeah. Where you just Here you go. Yeah, boy. Baby, show Baby you parts, girl. it's okay. That's it. So that you can understand Yeah. Oh, what's that? the pyramid. Number one. Way. Okay. So what you do, you play the ball. So that others can understand. But couldn't do to a each other. Oh, EJ, elinye ije require ini laser cut. Elinye idinga umlilo ukuthi ushise ukuthi igele yabo. Those are available stones. Yabo. So whatever it is I'm doing right now. Okay, people, something nice. I'm translating a certain message. No, which is, I think it's, I don't know. So, But Madle, umuntu wami lo mthandani. wena ubuka isikhulu vele kuhle konke. Hey. Yabo? Kodwa inkinga. Yabo? So Okay. igciwane elihle ligcwale ibungu. Oh. I mean, okay, fine. Igciwane Where is Switzerland? Mina ngizokutshela nje practical. Why did we come here? Cha ingoba kade khala ingane lesishila manje la endlini. And that was Ukuthi, very... yabo? But That was Shangan. wena That was very thoughtful. ngayishaya because- ipass mali. Sure. Yes. It's high. No, and no, on a serious note. Because he... dinga then mina ngaqhubeka nempilo yabo. Yeah, no, I'm saying just that was good ngiyakwazi ukuthi because... mina Yes. njengomuntu enguyena ukwazi ijabo. Wena ungayenza leyo nto Ngiphile futhi nomuntu next time wesifazane. ungaqabanga next time Uzohlala uyile yanto la, ugijime ngiyacela madlula baningi Madleko. madlela I'm sorry yabo la abanje abathandi Awubathandi? kuthi abanjani abathandi Alright. yazi ngenzeni yazi ngenzeni uthini ubaba Vanessa Oh. ngiyamolda Okay. then ngidlala ibhola awungichazela kunjani uthi mina angithandi Uthi no, you're good for each other. uthi ngijani You're good for each other. Belokhu akushoyo kahle. ucamba manga Angikwazi ukuqamba mina. Angithi inhlobo. Ngikhuluma nje iqiniso. na ngifana nami ke wena to see draw Yebo. so uthini baba then enzani idrawing no but khona lento eyishilo ekuqaleni ngayizwanga Uthi nifanelene nilungene. Why are you lying? I can't lie, look here. Classical science, yabo. Sure. Okay, anyways, Anyway, Mandal. umshana be right. No, Sure. right. What the
fuck is happening here, bro? What in the... Oh. Hey, guys. Hi, bro. What is happening here? Also, it was like, no, man. Because when me, also, is like, where now? So they were talking together. No. So now, that's it. Choose your struggle wisely. Cause what is this? Bamchitela bamklasa bezazi bamqhumula ngempama blind. Uzazobuya zonokha la athi bafo. Damn. And lento mangizoyikhuluma kusasa esipanini ngiyebe ngikhola ukuthi mangithi mina ngithi hey siyabuya la. Hey. Hey. Incredible hamba. You know, the thing is, thank you. The thing is, I've told him everything. There's no reason for him to be. That's it. It's the lighting, dog. I've told the guy numerous times, bruh, seek out help, man. You know. Then the to uzokhuluma figuratively ukuthi ihishe kanjani lidinga ini. Kuthiwe khona labathe khona uyiphutha lika baba ngathi Hey. Hey, guys, das ist Lovels. Das ist aber im Glas am Beispiel. Manje ekuqaleni kwakhala ingane yabo first ngangizobephikisana. The word is when there's amazwi exchange of words. Manje mina ngizokhala ingane athi mina yathi ngiyazokhala ingane nje anginendaba ukuthi ninasibhama ninasibhama fusek. Yes, ngano go. Afula umnyanga athi fusek. Uma ukuthi ngifuna uxoxa ngoba sinikeni ingane. Athathi ingane ngathi mina uma sengidecidile lapho bengiyemsebenzini. Yebo, ngayiphatha ngathi mina qedana umsangano wenu. Yebo. Ngoba dubeza nje bethi hayi mfethu siyabonga kanjani. Because ingane ayinacala ngithi. Yebo. Manje kuthiwa uhamba ufuna nemdidi yabaqhayisa. Hey, badala. Hayi ngeke bethu hey. Kanti bese nayingilungela into kumahlalisana lento le. Lento ukuhlalisana. Hayi. Bengiyiwashi ngale ngane zathu naxaki kumanje sibona zimahliphi kangaka. Hayi. Angihleka kanje. Hey mina ngiyahleka mina. Lemjida futhi ubehlele emotweni yakhe mfethu lapha ezansi. Le moto le yini Peugeot. Imoto enebhubezi elithele. The car was drinking heavily. Yes. Heavily. Me, I'm like this on the balcony. I'm like, nah, man, this guy is going through some serious problem.
irent yalapha iyabiza for starters. Yabo. Iyabiza. Hey, nkulunkulu wami. Hey. Hey. Otherwise, bengithi ngifuna ukungixoxela ngale ndaba, but nayi neseniyi-witnessile ngenzekethu bukhoma. Akuzona isola ngathi khona bamthunga uphuthu la. Lecheri weze ayingani ukumbiza lo mjida weze imbize ngonke amagama. Yes. Bala ngesingisi because nawe ungahlanza isingisi nesizulu. Why unga? A very good evening, guys. Ngicela ngipha ama-rose. Namhlanje ade ngiyowasha. Wena ngishiye impahla zami e-dry clean izolo. Intombazane engijwayele ukushaya kuy'impahla bingekho. Bekhona elinye ikutshukushu, not ikutshukushu. Bekhona umjida. Wayiwasha impahla wangayidraya kahle, zangoma impahla. Zangoma impahla waseyifolda impahla. Yabo, so manje sokuvela endlini ngithatha impahla lapha kuwe mangithi impahla zinokuba manzi. Yabo, sengithi basaqhubeka. Nabangiqeda abantu abaxabanayo bethandana. Bengingabona cishe ngaphendula ikhamera mazwi sibonga. Cishe ngaphendula ikhamera. Becabza hamba lo mjidi yakho intombazane esemshutha kuyiwe. Hey. Thank you so much, Lee. Umuntu wami lo ngiyamthanda ubaby. Uthini ubaba? I'm very tired. Hey, toxic relationships are the best, man. I don't know, man. I don't know. Yes. Maybe somebody I had a fire from. Kuthiwa usisi iche. Thank you so much. Slap. This word is very difficult for me, man. You know what I like about these relationships? It's that the comedy that I would build around them. Yes. Hey. I wanna ukwenza into yaseCameroon ngixabene. Kumnandi. Kakhulu futhi ngoba nje xabene vele. Into esoyinhlanganisa laphana so kuloya moya ukuthi vele. Yebo. How much more nijayiwe? Xabene. These guys are my neighbors, just over here, the other side. There's another bachelor this side. There's my bachelor. Would you please repost that video of yours? Speaking of, repost it. I should repost it. I don't repost videos. You can go to my to my profile. I don't repost videos at all. There's no reason, I just don't. Otherwise, yaphuma manje wala ungift.
Oh, Pela's Fiso. The guy's name is Fiso. Madlega. Panda, what's up, Panda? Namza kumele kube nomuntu manje ngizomposta. Ngeke phela manje. Awu. Yabo nje khona i-account yami eBolt Ngoza. TikTok account eBolt Ngoza. Kumele ngibe nje ne-love interest ngiposte. Ngoba awungazi ukuthi ziyahamba insuku. Ziyahamba insuku. I'm post. I'm sorry. Serious, oh, man, but. Phela ngumuntu la, nginama feelings. Umuntu wesifazane. Ngiyawafuna la, ngiyamfuna umuntu wesifazane. Hawu. Hawu, abangani bami baneyingane. Akekho ushadile kubangani bami. Kuyabheda vele. Kodwa baneyingane, mina ngedwa nje. Yes. Go cousin, we are 4 cousins. All my cousins have kids. Imina nje inkinga. Yabona. Vele abanamali abanye ke abanazo nezimoto nemizi. Imina ngedwa ke lapho. Kodwa nje mfethu ayingeke bese ayingeke. Kumele wenze umnyakazo or something. Ayingeke. At least ukuthi ngibe ingane eyodwa ke. Iyeza le ndawo. Mina ngiphathaka uma ungiziba kwezamezo. Ngilive nje obade ungiziba. I can't pronounce this name. I really want to pronounce it. Urathi ungenayo. Ayini right lapho. Konke isinqumo ukuba ungabi nangane. Kodwa phela manje we are jealous beings. No, but anginakhe nokuba nengane, honestly. Sengingaba nayo. Uma ukuthi uNkulunkulu ungabele yona. I don't want to have more than 2 kids though. Angenze ngilunga kanza ukuthi uba nengane engaphezulu kwa2. Hey. Mazothi nje it's enough. Vele sesicela umakoti. Yabo. Mangibe nengane ezothi that's enough, I-Wi-Fi nayo kumele idonse imali yayo kusasa, Owami wezandla. 470. Yani. Hey, jikelele yakho. What if triplets? Well, that's then. Akufambi home. Yabona nje uNkulunkulu mangisiza angiphe mhlawumbe i-first born yami kuba intombazana. Bese kuba umfana ke. Yabo, kodwa nje first born yami kuba intombazana. Ngiyazibona nje ngoba wengane yentombazana. Yabo. Nje ingane bethi ngibiza ngoThedi. Yabo. Ubaba, yabo nje mfethu iside kanjalo nje. Nefethu yazi. Hawu, mfethu nje. Baba, yabo. Nephe ubo lengane umfana le engasile bese uthi baba, baba. Umfana njalo lo. Uthi baba. Yes, ngisho. Ngiyazibona nje kubaba wentombazana ngaka. Dejena ama rose phela, hawu. Mina phathi yazi nemkhwepha. Serious ngiyazi. Ngiyazibona mina ngubaba wentombazana. Baba.
Yabona sengihamba yabo nje ngifit nje. Sengihamba nengane yami encane intombazana engibamba ucicane kanje. Thank you so much, my Andy. Your girl is definitely going to be spoiled. My nakanjani kumele your girl isingibamba ucicane sengihamba na kanje. It's daddy. Oh yeah. Ufuna lokho ke. Yeah. Ayungagundi lento sakhanda. Why baba bakho stepfather? There's the issue man. A girl child is meant to heal his dad, boy child to heal his mom. Angazi kodwa ke okay. Sure, kambani Tia. Thank you so much Nkosingiphile. Ngiyatshela futhi sengihamba nogeli wami. Yabo. Sekubambela ucicane khamba le yabo futhi ingane mesencane intombazana khamba athi idada ukuthi bengithi lokho ayifuna shit okay. Ngijabula ukubona namhlanje kwesakho. Thobekile. Serious angisakhumbula uNkulunkulu wami. Oh buhleli ngale. Ngesikhathi kufika uFelix. Ngozama ungixolele ikhanda bengibusy ngalesa sikhathi because bengibusy. Khona delivery benginawo namhlanje. Khona kumele beyenze kusasa so I'm praying ukuthi it comes through. So yeah. So shows Zalo how bakithi hola. So yeah man. Kukhule. Yabona makuthiwa kune parents meeting. Kuhlezi kufika mina ngifike ngihlala nje. Yabo. Kuhlala lapha kwentombazana yami. Ngihlale kanje ngibo baba. Uma umhlezi unjeyana yabo into eboyela muhle. Hlezi nje. Usa exist umshiye umama. No phela angithi zama zokusemsebenzini. Yabo. Mina ngiziplanela ngosami ukuthi kumele nje uNkulunkulu wami ngikwazi ukuba flexible in terms of my work. Angifuni umsebenzi ongeke ungivumele. Mina because ngaze angifuni umsebenzi ongeke ungivumele ukuthi ngingayi esontweni on Sunday. Angifuni. Ngiyawu rejecta nje ngegama lokuthandaza. Mawuzo ngqabela ukuthi ngiyo attend into yengane yami ngiyawubonga futhi lo msebenzi ngenze ngikwazi. Yabo. Nesidleke ekhanda mkhwepha manje kusuyabheda manje angibuza kahle wazobheda manje. Uswale uswakhona uzokhuluma idate lana yini manje hayi. Bloka mina phela. So yeah man. Angifuni umsebenzi wanje. Yabo, mfike ngihlale nje akhuluma ukuthi shabe bekhulume. Ngibona ukuthi ingane nami happy lapha okay. Makuzoba ne-excursion. Yabo. Makuzoba ne-excursion bazohamba mhlawumbe sefuna ugrade 11. Yabo. Ngizomdedela phela ahambe kodwa inhliziyo yabe ibhlungu ukuthi ngathi ngamlandela ngamlandela ngemoto encane ngemuva ngilandela ibhasi. Kuze ngibone phela ukuthi abakithi kuphephile kwenganyana yami yabo. Nje excursion trip gombe nafunda eLokhuzeni evukuzenzele high school i-trip lokho kuthiwa siphuma i-trip esikoleni thina sithi it's an excursion yes senifunda igama elishayo excursion bakithi yabo then mawusho uNkulunkulu ngephi ingane yomfana my ideal thing is once when 18 noma once you finish your matric at 17 yenze license ngwenza license uba ne license nje uyongena e-university usune lenaso license
kune-flat mhlawumbe into kanje but ibe 2-bedroom flat. I-flat lami nonkosikazi wami. Whereby I'm a dreamer, dog. Just know that. Yabo. Kuba ne-flat lami nonkosikazi wami. Kodlala izingane mase university. I-time frame kulela flat. Yes. Ukuthi uhlala kule flat for 6 years. Meaning your first year, second year, third year, fourth year. You graduate, uhlala kule flat. Yes. This 2 years after lo nyaka lo was 5 ucinga ispan. If God grants you a job, uzobuhlala la ngoba ngelirentela le flat. Yes. Ukuthi wena le mali oyitholayo ufocusa kuyo, you are a spoiler. If you want to save up and buy a car, do it. If you want to save up and buy a place, do it. For the first year and the second year. After 6 years, ngicela ningiphumele eflatini lami nonkosikazi wami silirentise. Yebo. Akunakho ukuthi hayi baba kusahlanganisa mfowethu phuma. Yebo. The moment ezobe efika emhlabeni umuntu every month end simbekela 200. Every month end ngikhipha 200 uma kukhipha 200 siyabeka. Kodwa ethi eseyo ngene university. Yabo. Depende ukuthi phela asazi ukuthi standard of living so sesinjani. Futhi mhlawumbe kodingeka mhlawumbe o-responsible bengasekho. At least ikhona ifunding ekhona azoyithola uma engayiqualifyanga ibasari. Khona imali. Isithi okay kunemali yakho, mhlawumbe imali yakhe ebisifike ko 500,000 or something. Or even more than that. Sesiyocusula. Ayivele yenziwe ngene. Aphume ape. Bakithi umuntu engahlanganisi nentetheni. Angithi manje your listening skills are not focus. Angithi kobe kunesamba sakhe lapha. Yebo. Isamba sakhe sikhokhela i-education. Mawukuthi kunesamba sisele futhi. Yabo. Then that's it. Mina labo nonkosikazi yabona mfethu mina this is my dream. Yabona once zonke ingane zami zangena e-university. Mina nonkosikazi wami sishaya ama trip bandla. Maybe we have a business that's operating, that's giving us not too much money, but masikwazi uthola maybe 50,000 rand out of the business as profit every month. Siyayiphumela shayo vacation. Siqala khona la eSouth Africa sihamba wonke ama province. Siwaqede. 9 ama provinces so ahamba for kulo 9 months so hamba wonke. Yebo, shothi ngonyaka siwaqede. Bese ke manje siba ne destination, the holiday destination out of the country. Mfethu ingama seyise university nje ayisahluphe ezengane lezo. Aziyeke nje. Le umuntu udla ama noodles akadla ama noodles. Lezi ezami kodwa ezobe zenhlahla ba kwene flat la kubo. Mawukuthi zifuna ukulirentisa iflat, zihlala ema-res, it's okay. But mina after 6 years angifuni umuntu kulelo flat othi ingane yami. Abafuseke. Mkhweba. Deborah, hi. Mkhweba baba wakho naskindi. Mina ngotheli. Sawubona. Bo. Oh, igama emjena. Injalo nje ngane zakwethu. Yabo, yazi why mfethu ngifisa lezi zinto mina. Masikhula mfethu thina abazali bezilezi zinto abasifundisanga zona. Okay, maybe angisho from my side. Futhi balithi kulo muzi lutho. We just have enough. No, God will pull through if nami I stay consistent in what I want. Kusebenza kanjalo kaza kwethu. Yabo, ngeke ufike udla ama drugs then be a dreamer and expect God to pull through. It doesn't work like that. Yabo. Show up. Yabo. You get 100 rand, save 10 rand. Spend the 90 ngendlela right, but save something from what you get. Manje ufuna ukudla konke. Hayi. Yeah. Mele manje mfethu yabona inyanga manje imbi inyanga manje. Inyanga manje imbi kodwa
kumele kube ukuthi mhlawumbe u5000 ukhona nje mathiwa hey uthi yabo ma awunalutho hey uthi ngiqala ukuseva mase ngisebenza kahle uvela ungasebenzi kahle yebo vele ungasebenzi kubhede yabona ukuthi yibhad lelo ezinele ziyageza wona ucabangani yezo nto leyo uthi ngizalinde isipani uvela ungasipani kubhede more singabenza sikwaze ukuthenga imoto singasebenzi sithengela amakhehla azizalayo sakwazi ukuhlanganisa okusandlwana singasebenzi yabo yonke into lapha wami sure mhlawumbe omunye sothi yonke into la umuntu ahlule ukuthi how do I then comprehend le nto ukuthi this is how I navigate from here hlangana nabantu right abakwi age group yakhe abanye abangaphambili kwakho ungahlangana nomuntu oyimillionaire yabo umuntu oyimillionaire they're not willing to make a million, they're willing to make a billion yabo umuntu ona 10 rand is not willing to make 10 rand because uyayazi value ya 10 rand mongangizwanga la ngawuphinde ngizwe umuntu ono 10 rand is not willing to make another 10 rand, is willing to make 20 rand because they know the value of 10 rand ukuthi hamba mphephelephi yabo so you start small yabo ubeke kanjalo like okay I have 1,000 rand but minus 1 rand from 1,000 rand I'll say 9,000 you're on hundreds now yabo so kanjalo it takes a cent to get you away from a million, but it takes you a lot of cent to get you to a million. Angithi manje slow. It takes a cent to get you away from a million. It takes you a lot of cent to get you to a million. Kono what being a million is hard, is easy, but staying a million is tough. Yeah, man. So you start small. It's okay. I'm earning, let's say you are earning 5,000 rand. Vele imsebenzi esisebenza manje vele ngiyangathi niyazi ukuthi imsebenzi yase South Africa badelana abantu. Let's say you are earning 5,000 rand. From the 5,000 back to 500. Imagine bethu ngineyidingo mina. Mfethu it's not everything that kumele uyenze kumele yenzeke. Yabo. Ibeke imali uzobona. Yabo. Financial education is very important and financial discipline plays a very vital role in then you having a career. Sibatabana futhi. Yabo. Take the 500 rand. Then be disciplined on that 500 rand. Number 2, shotelo ushukela. We buy 500. This one is not for sugar. Yeah, well, this one is not for the sugar. We buy that. Ngizophuza amanzi. Usuhalele iCoke, usuzothatha wona 500 obekile. This one is not for Coca-Cola. Yeah, well, it has an agenda. Usefuna imali yakhe kusisi. There's ufuna malini 600 and lapho futhi usisi mnyama nala angathi ushalezi nalezi. Guys, let me leave you, man. Tomorrow I'm working. Have a beautiful evening. Guess my son. Scandal. Scandal. Otherwise, squeeze for now. Papa in. Hey.